siyadlala wathandane ngempela ngiyamthanda wathandane ngempela sengiyamthanda wathina sengiyimfisi into yaqala kancane lokho engibisa ngentwana wathina sengiyimfisi into yaqala kancane lokho engibisa ngentwana wathina sengiyimfisi thina sasithi siyadlala wathandane ngempela wathandane ngempela sengiyamthanda ngiyamthanda sengiyamthanda wathina sengiyimfisi into yaqala kancane lokho engibisa ngentwana into yaqala kancane lokho engibisa ngentwana wathina sengiyimfisi nasasithi siyadlala wathandane ngempela wathandane ngempela sengiyamthanda
sibongele umndeni wamathebula, sibongele umndeni wamathobo. Nathi sonke esikhona lapha sicela malisengcela ukuba maqala le program ukuba kube wena ozoyidrive ngendlela efanele ukuze ukuthi mase kufikile ekugcineni sisho impela sithi bukhona phakathi kwethu. Kakhulukazi ungabusisa lekhapule lapha phambi kwethu ukuba lo mshado ube isibusiso kuze ukuthi abanye uma bewubona lo mshado babuka ama role model kubo. Ibake nathi sonke manje ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Sibonge kakhulu baba Sithole ngalesikhathi samanje ngithanda kusho ukuthi lelanga bazalwane ihlele uNkulunkulu kude lo ngahlela umshado. Ngiyacabanga ukuthi ilanga lekujabula siyesikhali but namhla ilanga lekuthi sijabule bazalwane because uNkulunkulu usihlelele lelanga. Ngalesikhathi lesinto ucela make Dlamini asicalele iculo lelitasenda ukuthi sonke sijabule sikhombise lokujabula sibe nalo moya wekujabula. Make Dlamini mane usicalele iculo sijabule njoba sijabulile. Make Dlamini akekho. Okay, ngicabanga ukuthi mhlambe usalona ukhona la kwendawo lapha. Lo munye mhlambe lo neliphimbo asicalele noma ngiliphi liculo. Noma ngiliphi. Siyabonga baba. Hallelujah. Asiyabuleni bazalwane asiyabuleni. Hallelujah. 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 Amen. Usithethelele. Baba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Usithethelele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi at least kuzamekile asikafiki lapho nisifike khona. Mtosho ilona ipurpose kuthi indzaba sihlangane kulendzawo sitobonga labantwana ngibona abasihlanganisile bazalwane kusho ukuthi sikhulise kahle nangala kaMathabo nala kaNhlengethwa sithi sikhulise kahle sitobonga lo ngibona abasihlanganisile ngalelanga la namuhla orikhona le ngibite wrong right nithi bongibite right oh ngiyabonga kakhulu oh Mathobo okay thank you so much ngiyabona ukuthi khona lengakubiti kahle okay ene njengoba sengishito ukuthi sihlanganise ngilabantwana ngaba sikho la ene sifaka naNkulunkulu phakathi uthi nguye lo wendele lisuku lube khona nabo bephinda bengeliphumelele ngaphandle kaNkulunkulu so sibonga uNkulunkulu nathi sijabule kakhulu sesinemkhwenyane la ekhaya nebakama Thobo yebo bone okay ba nebakama Thobo
nabo sibathole makoti lomuhle inamba ukuthi mhle njani awumuhle njengambona mbufiseni uyafika akhanyise kamathobo yes muhle kakhulu akhanyise yes akhanyise so siyabonga kakhulu ude loluzile amen sonke siwinile yes siyabonga kulabantwana kusibendelele umcimbi waba impumelelo sesinedihlobo kamathobo noma singayivenda sesinedihlobo bangeda ngala eMpumalanga nabanedihlobo siyakubonga lokho siqhubekela phambili sita lapha ke nyalo bazalwane ngitocela sikhulumi ngala kamathobo kuthi sitokwenza introduction njengoba thina satani phela sitawundlulana nje endleleni uthi osangikwathi nyalo sekufuneka wena usitshele ukuthi lo ngibani wenda just an introduction ukuze nathi la khaya sathi ukuthi nibobani nalo ngibani ngitocela munye ngala kamathobo ethi asukume ethi la phambili atosendele introduction uyasintroducela usibobani labakhona bakamathobo Siyabonga baba haleluya amen Yesu haleluya amen baba haleluya amen usithethele bonga baba haleluya amen haleluya amen usithethele yes sanibonani njani jabulile ngijabulile ngiyangibona jabulile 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 wethu makoti olumakoti omuhle thina ngathi sinyamanyana uyakhanyisa lekhaya uyakhanya ngeke safuna amalayithi hayi sifuna ayi-2 we-3 le-3 khona njani sikhona thina sikabamathobo ngokubuya sibuye evenda sibasa thoyando amen achibasa masilana size ngokuzothatha umakoti wethu namhlanje ngijabulile kusasa ngivuki kunamanzi ashisayo thina ukusuka kwethu ekhaya sifike nobaba ubaba kaMkhonyana ubaba wethu sonke sihleli la ubaba kaMkhonyana ngesivenda ubaba uyalosha karibu tinibone ngapha nomama mama kaMashudu naye amen nkegulu yibo abazali kaMashudu yibo bamzeli ngapha nomancane umamncane ulamu umama kaMashudu ngapha nobaba mncane ulamu baba ngapha no firstborn ibhuti kaMashudu ofirstborn nawo igama lakhe Lufuno is love kisho love Lufuno kwalandela ubhuti wakhe nawo lo gqoka into ngathi iblue number 2 firstborn was number 2 bathu Katuchero Katuchero Sibusiso kufana ukuthi sibusisiwe
uNkulunkulu usizile uhlungu wasibusisa ngomfana futhi wesibili. Kwaba ne number 3 nangu yo auntie. Hayi nomofere mbona. Na. Number 3 ka uMashudu. Kwaba number 4 Pulufelo. Pulufelo. Number 4 ulasibona kwaba Mashudu. Uthumbu angazi ngesiswati thing. Uthumbu. Uthumbu Mashudu. Umama wakhe nobaba wakhe. Ngaya ku skiza. Umakoti akusuqala, umakoti wesibili. Number 2 khona omunye akazange. Ubaba wakhe ulo number 3, number 2 umakoti. Wazami. Mina ngu auntie. Usho ukuthi ekhaya uauntie mayengekho ozalwa nabo baba. Ususu omdala kula abantu bonke. Bathatha yena bamenza uauntie. Ozophahla mangabe kunezinto zonke izinto ngoba abo auntie asenabo. Inkinga ngasekhaya kuzalwa abafana kakhulu. Amantombazane siyajabula namhlanje usongezile. Si 1111. Usho ukuthi ubaba maye namantombazane kuba intombazane eyi1. Abafana bangaba 9 amantombazane eyi1. Manje siyajabula namhlanje sisongezile. Ifikile siyabona. Ridela matobo rulipwa ngamanda. Norisa makoti wabudi azochecha manje khuluma eziveni. Makoti ona kabadi liwa budi. Odona kelele. Ana mabadi. Naruchi. Manje 3 months zobona sekathenje. Ngoba sekadlula mina yambona uthi njani. Avocado kuyonke into really vo. Bazalwane, ngitonibita ngebazalwane namuhla. Ngicela ungafili kabi sonke sibazalwane namuhla. Amen. Siyabonga kakhulu auntie. Wende kahle kakhulu introduction. Ngiyacabanga ukuthi yama sesinawubonile okunye ukuthi abanyalo. Sefuna ukuthi athe sibhizi uyavile nje. Anti uchazile kancane wazi walala phansi lomunye wakhombisa. Uyabuka nje nawe. So ngiyacabanga uchaze kahle kakhulu auntie siyabonga. Ngalesikhathi lesi sitocela ngalaka Nhlengethwa babe Nhlengethwa babe lomncane utasendele introduction babe usintroducele kuthi bobani buya sesi sesikhalijekile sorry Shamsisi Sanibonani njani? Sikhona njalo. Ngiyaphila. Athi sonke. Lo mama kaya. Udokufikile as you know her. Auntie from the father side. Anval. Akwaqali ngaphandle. Bablo mncane babamhlengethwa. And then ubabungwe. Mfundiso today. Then ubaba Sebula. Umalume. And then Mamkhulu. Then emva kwakhe bafana bakhe. Kevin Sbiya. And then Ignaphilile Sbiya, a daughter naye Mamkhulu. To us it's a cousin. And then Nabamkhele. And then kuna Kimberly. The mother to Kimberly, our cousin. Then kuna Malume Matebula. And then kuna Joyce Sbiya, cousin as well. And then kuna Malume Matebula. I don't leave anyone out here. nabala abanye etulo sicela ngivele kancane sicela uvele nje uma lapho bese yavela
last born to the Lengetwa family. Yes, it's your mom. And then Maminan Dora. And then there's Pila Novella outside from the kids. Yama's children. Balise somkhulu. From Kuluvu. Okay. And then Mina Umapen. Ngicela nimshayele tandla. Siyabonga kakhulu sisi Mampela. Kusethulela umndeni wakaNhlengethwa nomndeni wakaMathebula. Umndeni wakaMathebula wakhabo makwakhe. Simathebula. Mathebula. So siyabonga kakhulu. Sikhulumile ukuthi this is the day that the Lord has made. Let us be glad and rejoice in it. Asijabuleni bazalwane. Siniketiwe uNkulunkulu lelanga. Kufanele sijabule. Ngalesikhathi lesi sitoya lapha ku devotion and blessings. Isikhathi esibaleke kakhulu. Ngeke bemshado la kungekho khona uNkulunkulu. Kumele ukuthi konke kubusiswe uNkulunkulu. That's why sinaba besithole uMntomneta lethuba manje ede ngaphambili atobusisa lo mshado, atobusisa nemaring. Isikhathi sakho babe, over to you. Babe Sithole, ungeta ngaphambili. Ngicela sicale Wohlelo mndeni wakaNhlengethwa, mndeni wakaMathebula, mndeni wakaMathobo, nathi sonke izihlobo ezikhona ngiyanibingelela egameni lenkosi. Amen. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu uma ngimi lapha ngizo officiate umshado kaYama engimfanisa nendodakazi yami ngoba ufundile kakhulu nabantwana bami ne-straight primary baze bafunde low-fat high. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu angakusisa indodakazi yami. Ngamanye amazwi ngizithatha njengobaba officiate umshado wendodakazi yakhe. Okokuqala nje-ke angiqale ngicele ukuthi-ke sishayele izandla laba abagqoke imvunulo abasevenda abalapha bonke nje abagqoke imvunulo. Cela sike sibashayele izandla. Lolu suku noma lesi isikhathi se-heritage. Khona into abakwazi ukuqondanisa izinto benze into ngesikhathi esifanele. Isikhathi se-heritage benza umsebenzi we-heritage. Lokho ngaleyo ndlela lokho ngikubonga kakhulu. Amen. Okunye-ke engithanda ukubonga futhi kakhulu bengi-worried kancane kodwa sengiyakhululeka manje uma ngithola ukuthi abasevenda ba-conversant bayazi bayi-understand ilanguage yethu. Lokho ngikubonga kakhulu futhi okunye engikuthandayo ngamavenda abantu abanenhlonipho kakhulu. Yabona lokho kwenzekile la kuye kwangikhombisa ukuthi ngempela amavenda abantu abanenhlonipho kakhulu. Lokho nje kungibonisela wena. Okunye isivenda emva kwe-production eyenziwa lapha konje lesitoko sakhona esithi le-production ese-television Muvhango yenza ukuthi ngisithande kakhulu. So sengasho ngithi mavenda nginiranza ngambiri yangayode. Ngenza ngikhululeke. And okunye futhi ungijabulisayo nje kakhulu ngijabulisa ukuthi amavenda angabantu uyazi sesikhathi abantu othina wacamanga ngoba abantu abakude kakhulu nathi. Siyasicabanga ukuthi mhlambe
ababuke kahle emhlabeni kodwa ke ebusweni kodwa nibahle kakhulu ngiyenza ngiyala muthi yazi you are handsome ngiyambonga uNkulunkulu wakho nani mndeni Mathomo nibakho ngiyambonga uNkulunkulu ngalowo kwangake uNkulunkulu angasibusisa amen benginikezwe ke ukuthi ngizokhuluma for 30 minutes kodwa ngizosebenzisa nje kuphela u15 minutes this why ngiphethe isikhathi la ngiqale ngo2 minutes okanye ngo2 o'clock cishe ngokora past ngokuziqedile ngalokho ngizokubuka ilanga nokubuka nje iprogram kwangake uNkulunkulu angaba nathi asibusise uma ke akunye futhi kungijabulisa kakhulu ngihlale njalo ngithi ke kuzo zonke izizwe zase South Africa abekho abantu abahle njengamaSwazi ikakhulukazi uma bevunule uMr Mathobo is concurring with that statement uzosiprovela ukuthi amaSwazi mahle kakhulu kunazo zonke izizwe sithini ngaloko nami ngikholelwa yiloko ngikhuluma mongilale kahle accent yami ngikhuluma isiZulu kodwa ke sengichamekile sengilapha eMaswazini ngenxa ukuthi amaSwazi ayisizwe esihle esizala abahle kakhulu amaSwazi so sengisho ukuthi ke uzokuphatha kahle uyama uzohlala uhlala ujabule ngaso sonke isikhathi mkhwenyana okay isihloko sami ke sikhuluma ukuthi ke family establishment ngishilo ngathi ngisebenza nje kuphela i15 minutes yami umbuzo ke engithanda ukuba nguphendulela ukuthi ke uNkulunkulu wabadalelani abantu uNkulunkulu lapha uma eBhayibhelini uma sifunda uIsaiah 43 verse 7 uthi uNkulunkulu I've created them for my glory uNkulunkulu wasidalela ukuthi wasidalela inkazimulo yakhe uyabona uma uqhubeka ufunda iActs 17 verse 26 and 27 kuthiwa lapha uNkulunkulu wadala zonke kanye izizwe ezinhlobonhlobo amaVenda amaSwazi amaZulu amanDebele nazo zonke kuthiwa wasidala zonke lezi zizwe ngagazi linye ukuze sonke sifune inkosi Linto engifundayo lapho unity in diversity. We were created as diverse. Kodwa sonke sidalwe ngagazi linye ukuze sifune inkosi. Ireason ukuthi sidalwe sadalwa ukuthi ke sifune inkosi. Ngishilo ke ngathi uNkulunkulu uma edala umuntu wamdalela inkazimulo. uJesu Kristu ngelanga uyathandaza. Uthi ku John 17 verse 4 uthi ngiyajabula Nkosi ngoba ngikukhazimulisile emhlabeni. So impilo kaJesu Kristu abafundile abathi Jesus went about doing good. So ekhazimulisa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi sokuphila. So sidalwe lokho ukuthi sikhazimulise uNkulunkulu. Ingakho ke nje basila emhlabeni singaba singizothini singama stewards noma siyingceku zikaNkulunkulu ukuba senze umsebenzi kaNkulunkulu kafushane nje sihlanganiswe uthando njengoba sila sonke nje akunjalo bazalwane sonke sihlanganiswe uthando uthando ke uma luchazwa uma definewa definition yothando uma singathi uthando kuthiwa love is patient uthando liyabekezela love is kind uthando lunokulunga kulona futhi amaduze awu2 akhona lapho othandweni bese kuthiwa ke uthando is not jealous alinayo ijealous uthando futhi ngokunjalo aluziphakamisi futhi aluzikhukhumezi uthando aluziphathi ngokungafanele uthando aluzifunela okwana ngamayazi uthando alinawo umona siyafana so uma umuntu umthande yama ngeke ube nemona ukuthi awuqhala mhlawumbe awunayo imona instead uyamjabulela uyabona uthando does not easily provoked alinayo inhliziyo encane yazi ngizoba imente athi asingenhliziyo encane mina ongithinta nje utongibona ngithi uyabona ufana nebhalo amanje ngifana nebhaluni mawufuthile mawuthi iqhwa nqale bese liyaqhuma no uthando alinakho lokho futhi ngokunjalo uthando alijabuleli ungalungi uma khona into embi alijabuleli uyakubona uma alisho ukuthi mhlambe uma uMashudu
exoxa mhlambe uyama amtshela mhlambe ngezinto ezithile bese yase vele uma wakho angijaba unje uso uyakubona njengale so no alukujabuleli kodwa liya protector uthando luyavala konke uyabona so ingakho umpostoli Paul uthi kukhona ukukholwa khona nokwethemba then bese bakhona ke nothando uthando luyavala uyabona njengale so ke ingakho umkhwenyana kwakubizwa kuthiwa husband njoba husband njenge uyabopha uyena obopha ndawonye umndeni umndeni uhlakazekile kusho ukuthi there is something wrong ngomkhwenyana so ke okunye ke lemthetho njoba ngikhulumile lapha ngokuthi ke ama definitions othando awu10 ano don't about 8 no do about 2 ne10 commandments nayo injalo ino do about 2 bese kuba no don't about 8 kodwa nje ke uma lichazwa uthando ngokwesi Greek uthando lichazwa ngendlela eziningi uthando kuthiwa phileo bese kuba khona uthando bese kusenyenziswa igama elistorgio bese kusenyenziswa igama eros bese kusenyenziswa igama elithi agape kodwa nje okubalekile ngithanda ukuba ngikhulume ngako mina ngithanda ukuba sibuke uthando olubalekile kakhulu la uthando lweagape olu unconditional loluthando uthando uNkulunkulu analo uma kuthiwa uNkulunkulu walithanda izwe kusho ukuthi God agapeated the world ngaleyo ndlela so kusho ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe ngaleyo ndlela kanti ke uma njengoba sisonke sila abafundileyo ngizothi ke basdescribe ngama characteristic traits awu4 hlukana abawu4 ala engizokubiza ngithi bakubiza bathi ke ama temperament noma isimo oyiso kunabantu lapha ababizwa kuthiwa ba choleric yilabantu laba abakwazi ukumotivate nokukhuthaza abanye abantu bese khona kuthiwa amasengwine abantu abakwazi abane enthusiasm noma abakhuthazayo yabona nje abanomoya ukwazi uku-encourage abakhuthaza abanye abantu bese khona abantu kuthiwa ama-phlegmatic labo bantu noma mhlawumbe umkwatisile uyabinza kuphela angasho lutho athi angithandi njalo akanalula yabona nje ukhulu kuyo yonke bese bakhona abantu ama-melancholy ama-melancholy ke abantu abangenayo umdlandla futhi ngokunjalo bakubizwa kuthiwa ba-pessimistic babuka bona izinto ezi-wrong endaweni e-right so ke kafushane nje ke uyazi ngiyithandile i-Songs of Solomon mawufunda i-Songs of Solomon sitshela ukuthi uthando enye into isikhulu kunemfula likhulu kune-flood ngama-floods so uthando alicishwa i-flood uthando luyinto enkulu by the way sitshela lapha ukuthi uNkulunkulu uwuthando so njengoba ke uNkulunkulu ewuthando ngichazileke lapha ngazama ukuletha ukuthi uNkulunkulu usebenzisa igama elithi agape sitshela ke umshado siyazi ke sonke ukuthi kune wedding i-wedding i-event bese i-marriage kuba i-process eqhubeka njalo lapha neEden kunzima ukuchaza umshado ungakwazi ukubuyela eEden uNkulunkulu wadala abantu ababili madala abantu ababili wadala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane same day kodwa waqala wadala indoda wayinika izilwane kodwa yasiba nesizungu waseyidalela umlingani uyakubona akayidayelanga umuntu ongaphansi babelingana labantu wabona nje umdeyo idela umlingani so ke base beba u1 + 1 1 + 1 1 + 1 emshadweni u1 kodwa nje ke imaths esemshadweni leyo yabona so uma umshado awuyona i1 + 1 2 uyangithi yabona so ke i-mathematics leyo yasemshadweni u1 + 1 uba kwenzeka kanjena ke kukhona i-concept engithanda ukuyiletha la ekuthiwa i-living and cleaving uNkulunkulu mayisedala umuntu ke uthi ke mashudu uyodela uyise nonina anamathele kumkakhe
siyafana bazalwane kodwa ke ngokunjalo uma yena kuthiwa ke labo bantu bayobanyamanye so uma esuka uMashudu eshiya abatali bakhe namathela kumkakhe labo ke babanyamanye uthi uNkulunkulu okuhlanganiswe uye mangahlanganiswa umuntu siyafana so ke baba munye laba bantu so ke baba u1 ingakho ngikhulumela lapha ngo1 + 1 are 1 ngesintu ke kuthiwa kujwayelekile ukuthi uMashudu uthatha uyama amlethe ekhaya azohlala ekhaya well it's unbiblical kuyenziwa kona ngoba isintu kodwa it's unbiblical ngoba eBhayibheli uNkulunkulu uthi umuntu akathathe unkosikazi wakhe njalo akashiya abazali bakhe anamathele bese ke enamathela kumkakhe lapho kuthiwa bayobanyamanye so akubibikho inkinga ke lapho thina sikhuleke emakhaya umakoti efike azohlala ekhaya nakekela abazali apheke mhlambe abanye bebem-illiterate kumakoti ngesikhathi mangikhula mina kodwa bekuba into ebuhlungu le umakoti ubethi mangabe shada ajabule kodwa futhi ebuyakhala ukuthi uyo-illiterate uma etala nabo sisi nabo angimazi amavenda ukuthi enze njani kodwa nje ke ngicela ukuthi ke uyama aphathwe kahle abe yiqueen ngoba uNkulunkulu wamenza umuntu osifazana ukuthi abe weak umuntu osifazana uyisibuthakathaka uyakubona into mayibuthakathaka woman is a weak bowl fanele iphathwe kahle uyakubona so Mashudu ngeke ngoma umshaya phela uzophahla kaphela ngide wona le awumshayi uyakubona njengaleyo so ngamazwi uphathwa fanele umphathe kahle ngendlela hence uNkulunkulu ke okunisikeza iassignment uthi lapha ku-Ephesians chapter 5 verse 22 uthi makhosikazi okanye ke bafazi thobelane amadoda so ukuthoba ukwenza njengamavenda ngendlela engibona ngayo ukuthoba kuyona iproblem kini abesethi obaba abathande khona ukuthoba nokuthanda uyakubona so kuyahamba ke bese kuba uma nibambana kanje so umuntu umthanda kanjani umthanda ngokuthi ufuna into enhle kuye let me relate another story la ubaba umkwena kaMama uRachel ngicabanga ukuthi uyamazi uMamhlengele ngelanga sasixoxa silapha kaMkholo sime phambi kwaMkholo building akonje umkholo mathebula ne sasimlapha ngowathebula siyaxoxa ke nje sixoxa nobaba umkwena uthi umkwena umshado uyi-institution isikolo kulesikole la khona wena baba ufunda ama-talents alomama mawafunda lama-talents bese wadevelopa kulesikole wena baba noma wena mama ufunda ama-talents alo baba osiwadevelopa the more umdevelop ngamanye amazwi manje lokhu nidevelophana niyalakha iyona ndlela yokuthi ukhule lo mshado ngoba nomunye udevelopa omunye nomunye udevelopa omunye akabuki uthanda lifuna into embi ngithanda liyayivala into embi kodwa lifuna okuhle and another thing love gives yangijabule nyale so ke lufuna okuhle njalo so ukuze ke umshado ukhule udinga ukuthi ke siphathane ngaleyo ndlela njengoba umbonile enje nawe yama engathi ungahlala unjena nje umuntu akubuye unje ungabe usiyayekela ke ungabe usageza mhlawumbe usifika la iba ilate nje ube njena sonke isikhathi uyakubona yale umkhanyana akubona umuhle njalo nje kumanje ungabe usiyanga usana abanye umuntu angashada bese yeka phansi manje mhlawumbe bathi ugqoka ama-Kaizer uswagqoka ama-Kaizer sewuyahamba seyalenga nje uyakubona iba ilate nje ahlale kuthanda njalo uyabona njengaleyo so nawe ngunjalo umkhwenya uziphathe kahle uyabona njengaleyo so ngaleyo ndlela kufanele ngaso sonke isikhathi ukuze niqhubeke njalo nithandana nize nihlukaniswe so umshado is a commitment lifetime commitment akufiki la ukuthi khona hayi ngathi angisaboni kahle mina ngcono ake sime lenqola ngathi ke inzima lento ake sihlale phansi uyabona nje ake siyeke okay umfundisi moya ngesikhathi engishadisa uthi ke khona into ongafanele uyenze emshadweni i-divorce uthi ke i-divorce ifana ne head on collision
imoto ezimbili esiza ngesivinini esikhulu abese zishaya bazishana lezo moto kusala isgrab ngala kusala isgrab ngala uyabona ngoba lezimo so ke nisaleni igrab zombili khona sisgrab esibonakalayo kodwa singasibonakala kungaba i-physical scrap omnye ngaba i-psychological scrap kodwa isgrab usona ngenxa so ke never ungalingi ucabanga i-divorce ungayicabanga ngokuyicabanga nje into njengale so okubalekile ukuthi uNkulunkulu abe khona emshadweni uma kuthiwa uNkulunkulu mangalakhi ikhaya abantu abayakhaya bayakhela ize so umshado uyi-triangle njengoba uyi-triangle ubaba nomama angithi bese ba noNkulunkulu ekhaya angithi abantu njengale mhlambe ke kuyana ukuthi ubani initiate indaba ngenzeka ukuthi uyama wena mhlawumbe uyena wa initiate ukuthi ngikuthanda futhi kodwa ke ngathi ke ubaba nomama bese uNkulunkulu ekhaya uyabona lo mshado uphelele without children siyafana abazalwane ningathi ngoba ningenawo abantwana beseke niyakhe nize niyenyangeni kuvamise ukusola umama nalapha uthi akatali uthi nawe ukwazi ukutala nakatali uma ngani ukuthi kwenzeka kanjani umshado with or without children abantwana abayibonus uyabona so ke uma manje batholile amen manje ngabathola futhi amen awuqhubeke nje umshado ube right kuze nize nhlukaniswe ukufa njengobaba uNhlengathi noma uMhlengathi umshado ke is a lifetime commitment okwesibili uma umshado emshadweni kunama advices enizowathola uyakubona so when you get advices from anywhere ningawa implement ningakavumelani siyafana umshado ufana neyicathula umuntu makunika isicathulo sakho ufuna usilinganise siyakulingana masikhishisa siyeke uyakubona so vumelanani hayi umuntu mayithi indoda yenziwa kanje bese uvuke no mbizi bathi indoda yenziwa kanje ngase wena uyakubona mhlambe umngane wakho akunikeze umuthi othile othi ufuna uyifakela kancane ukuze kuthande kakhulu fana uye kunendodeni ethi hey umngane wami unginikezela umuthi ngakufakela yini avume bese uyofaka ngisho ukuthi uvela ufake uyabona njengale so ke ngiyangizwa abanye bathi engathi ugoba lo umuthi ufakwa kwi-aromat azivakele kakhulu cha uthando alunjalo uthando luyisitshalo sasezulwini siyakhuliswa njalo yabona njengaleyo ngokuxoxa kahle nikhulume kahle nibizane kahle kube usweet ngelinye ilanga uma sengigcinayo kwakuse Kruger National Park eKruger National Park amavenda basondelana eKruger National Park nakuse Kruger National Park uthi city what is this is it a giraffe hayi hamba futhi city what is this it's a giraffe hawo yabona manje see kwahamba Sweetie, what is this? Leave me alone, you. Uyakubona njalo. So, ngamama sweet akubo sweet njalo. Kube lamshado ube sweet njalo nje. Ngasonke isikhathi njalo sweet. Umshado so kohlala ku sweet nabantwana abazojabula and umshado once kuba khona I-divorce it hits kakhulu it hard kubantwana. So, abantwana bakhula emshadweni omuhle onothando bakhula kamnandi bejabula. Nabo bafunda uthando. Ngoba umntwana ubuya abusive family now you abuser abanye abantu that's why ekolweni labafundisayo bazovumelana kuba khona abantwana bahlale belwe ekolweni ngoba babona lapha ekhaya bashayana into abantu njengaleyo so ngangihlala kwelinye ikhaya omunye ubaba lo baba eClermont ngangiqashile khona no mama wayevamise ukuthi lo baba amshayele mama hey no mama ngelinye ilanga wavela wakwada akamshaya no baba saze samlamla sathi awusasumiyeka sisasumiyeka she so mshayeke ngelanga yokwada akushaye ngeke kuphinde so wamqanga lokumhlokoloza fana nenyoko umuntu fana nenyoko lokuhlokoloza ngeke kuphinde odala kugijimisa semgwaqeni ke manje kube yiserekisi kwanga uNkulunkulu anganibusisa lo mshado kube umshado onokuthula abantu bahlale kube nje abantu fanele kuhlekwe nje khaya kube into yabona kube kodwa nibe nesikhathi sokuthandaza isikhathi sokujabula ngibuthi niya kuma holidays ningahlali nje hambe ngikhunzula khuma eKruger National Park kodwa ngikhulume kahle khona sweetie ijiraffe sweetie nayo sweetie but so uNkulunkulu asibusise ngicela ukuba ngivale ngomthandazo
asivala amehlo. Our loving Heavenly Father in heaven, we are so grateful that you have spoken to us in a very special way. I pray for this family to be united up until Jesus Christ comes. Be with them, be with their parents, so that when they have problems, when they come back, maybe to report, we pray for wisdom that will help and grow this marriage. Busisa ke sonke ekade silalele abanye umshado yabo kungenzeka ukuba beseduze ukuthi ichitheke, kodwa ke sicela ukuyi-revive ngalawo mazwi. Sibusi sonke ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Ngicela sishayele kanje babesikole. Angazi babesithole musephezile. So far, ungaqhubeka. Siyabonga. Siyandlula ke lapha esikhathi. Akhona maring. Okay. Oh yes. Ngicela ingoma lefishane nje. Noma ngimele ethi the wonderful day sifule kancane. Bese siqhubeka baba. Okay. Oh bayete Nkosi yami iyathandwa ngizobona ngathi abani. I don't know. Bayete Nkosi iyathandwa socela ubasivala amehlo thina simile. Baba wethu engcwele nongiso Nkosi Jesu Kristu, nanku umndeni esicela ukuba konga ngobusisa lo mndeni wakwaMathomo, ubusise umama wekhaya, ubusise nobaba wekhaya. Esicela ukuthi ke kulomshado ube khona, ukuthi ngaso sonke isikhathi kube wena abazoconsulta kuwe uma kuvela noma iziphi inkinga. Yebo Nkosi, umshado akuyondawo yinkinga, kepha wena ingakho uba khona kuze ube yisolution yazo sonke inkinga kuba khona. Ubusisa ke uMashudu, ubusise noYama ukuba baqhubeke njalo ngomshado. Nanka amaring angaba kubo isibusiso esikhulu. Siyazi Nkosi ukuthi kunezinto ezintathu owazidala zaba isibusiso emhlabeni. Wadala umshado, ungena nje kwakho kulelo khaya kwase kuba isibusiso. Siyazi uba uma udala umhlaba kwadalwa zonke lezi zinto. Wawuqonda ukudala umuntu, kodwa wase nje awuthi uqala udale ilanga nezinkanyezi notshani, emva kwalokho wasudala umuntu ekugcineni. Ngokunjalo ke sicela ukuba ubusise lomshado ngendlela ekhethekile, ukuba bahlale njalo bebambene benobunye, ukuze kuthi ngaso sonke isikhathi babe isibonelo nasebantwana babo nasemindenini. Kunjalo kube khona abazofunda. Ibake nabo babusise ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Amen. Oh yes. Good.
sithini? Hayi-ke siyabonga lapha ke ababili ngeke ngasho ukuthi ke uNkulunkulu uthi ababili abahlanganiswe uye abangahlukaniswa umuntu. Angingazi ke mhlambe ukhona mhlambe othi hayi laba mina ngiboni kahle ukuthi abashada ke mama kancane ke uyilungisa something. Ake uma kunjalo ke ngisecela uba uthule uze ufe njengoba iBhayibheli lisho lithi osekuhlanganiswa uNkulunkulu ngeke ahlukaniswe umuntu. Kwangaba ngaqhubeka kuze bebambene bebahle benje. I'll pay you a visit one day. Ngifuna ukubuka ninje nibahle ninje. You are so beautiful. And qhubekani njalo nibahle ninjena nibambane kuze kufike lo suku lokubuya kaJesu Kristu. Ngenzeka uJesu Kristu afike niphila, ngenzeka uJesu Kristu afike mhlamba abanye sebesho omunye eshonile, kodwa nje kwanga uNkulunkulu angawugcina umshado wena ubusise. Amen. Ngithatha nje uba ngithatha leli thuba ukubongela umndeni wakwaNhlengethwa nomndeni wakwaMathebola, umndeni wakwaMathobo ukuthi ngokweBhayibheli umshado owomndeni lokho nikwenzile you are on track. Ngalokho umshado owomndeni abantu abawuthatha kakhulu bawusenkonzweni ukuthi into ehambiswa ibandla kodwa umshado kuhlanganisa imindeni owemndeni umshado. So you are on the right track. So ke ilokho nje okubalekile. Okunye futhi engithanda uku-encourage kulabo kade begida kukhona into engijabulisile ukuthi mangibona intombi zigida ningabi namahloni ngalokho. And uma ngiyawupromote mina engadla ngoba iyona yenza ukuthi abantwana bazigcine beyizintombi. So kwangake ilento ingaqhubeka abantwana bethu sibajoyinise ukuthi bafunde ukuba benze amasiko ethu ukuze bakhule njalo beyintombi baphephe ezifeni ezikhona njengamanje. Siyabonga. Amen. Ngicela sishayele mfundisi isandla futhi bazalwane. Ngicabanga ukuthi sesindlule enkonzweni enkulu kakhulu bazalwane. And kuze uphumelele lo mshado abangamshiyi uNkulunkulu.
bekani uNkulunkulu phambili into ophumelela wasi bangamshiya emuva toba netinkinga always thina sifuna ukusolve inkinga kuyevakala bazalwane ababeke uNkulunkulu phambili abayisontweni bakhonde kodwa babuye emakhaya la khondayo batawuphumelela ngalesikhathi lesi ngicela just a short song bese ngicela make Nhlengethwa so utangaphambili atosipha amavi lahlakaniphile the words of wisdom uniki logcwelela kuye la ngcondweni yakhe lafuna kwendlulisa ngicela ukuthi siqale leculo kancane nje bese utawuta ngaphambili mangabe liphela utabe sewuyeka Sanibonani bazalwane. Amen. Yes. Kwami kuncane kakhulu. One, ngitawuthi umshado ufana ne-ATM. Yeah. Ukhipha lokufakile. Uma sinihlangana kufana nokuthi ku-empty nalo ufuna afake nalo wafake. Angeke ufune lithando wena ungakalifakanga lithando. Yes. Angeke ufuna kunakekelwa wena unganakekeli. Nje shothi lokwendiwa ngiyo partner nawe you must do the same ukuze indlela ishone phambili. Sizwelane. Yes. Bese sithi lokunye kufuna sobabili sifane ne elastoplus. Elastoplus sayibona uma ngilimele ngithatha yona ngibandishe masishana nawe kumhlobo wakho yolava fana naleli bandishi nakachamuka limele fika wena athi ukuthi ngiyofika ngiphole lapha ekhaya afika kanti wena vele bowendana asisho njalo ufika wena nawe upholise asibe ngileli bandishi bantwana bami. 2 umshado udzinga ku rechargewa. Yes. Ungalinzi ukuthi kwendeke ama miracles. Ngelunch uma unesikhashana uyamvusela. Hello and how are you? Hey, how was your morning? And so on. Nakabuya emsebenzini mamukele kahle ekhaya ngoba lemsebenzini akulula ama boss niyawadi ukuthi andana njani. Lelinye ilanga uthi wende kahle bathi awukwendi kahle. Lelinye ilanga uthi udeliver leyo report yakho bathi hayi suka man, the language you have used appears like a grade 6 child. Nathi nje bafuna ukubeka phansi but ke nawufika ekhaya fika uthole yeah bakucharge njengelibhedu ufudumale uthi umoya wami uphansi but now my spirit is high. Right. Okunye okubalekile emshadweni asihlali sinemali every day. Lelinye langa ikhona lelinye langa yikho but noma kunjalo the love must go on. Impilo mayichubeke ungasho ukuthi bengingadi ukuthi kanza unalutho so. No asiphileli ama riches but siphilela ukuthi sikhule emoyeni. Yeah. Then sekuba ngikhohlele eraser sonke siyayathi iraba angisho njalo leyo kuraba. Meaning sinamaphutha sonke njengabantu esiphilayo emhlabeni but we must forgive and forget. Siraba ungasho ngalelanga leli wende lokho so yaphinza futhi no. We must forgive and forget. Sirabe ungaraba uyakususa ungasakukhumbuli awusakuboni futhi angithi umsebenzi weraba ngiloyo ufuna sitolelane emaphutha ethu uze sishone phambili. Then bese kuba ne rubber band. Sayibona rubber band efasa imali noma ifasa noma ngabe yini. Iraba ifita
noma ngabe kukuphi. If le bhuku leli rectangle, irubber itawufika ifase nayo be rectangle. If beli circle, ne rubber betawufika ifit. Ayali, we need to be flexible. Ukuze sishone phambili. Ungasho kima kwendiwa lo. Vele umthetho wami, umthetho wakho uphi? Siyalekelelana, siyakuphi? Siyaphambili. Let us be flexible. If your partner comes with something, make sure that you listen. You close your mouth and you open your ears. That's why we have 2 ears and 1 mouth. Angithi. Shothi kufuna silalele kakhulu, sikhulume kancane. Yeah. Silingisele rubber sibe flexible. Bese siba negum. Iglue. We need to remind each other ukuthi we must stay together. Singavumeli noma ngabe yini, we must stick together. Ngikhumbula umunye umeme ngelinye ilanga ngixoxela umyeni wakhe bengiprincipal wathi umntwana umshaya ngesibhakela ngoba umsuspend. Mase ngiyabuta uthi uyafika ekhaya uyangitshela ukuthi umshaya ngesibhakela. Ngithi utheni wena? Ngithi wenze kahle baba. Uthi bekufanele ngithini? I must support him. Wenze kahle baba. It's okay. Yeah. So if we see couple, ilona lo umbrella for the other one. Kufana nokuthi wena you'll keep rain away, you'll keep problems away, challenges away. Uma qhamuka no. Lesinye isikhathi kuyendeka uve ngathi umuntu uyakhuluma nawe very harsh. But if lo muntu wakho umbrella does no, the person did not mean that. He's trying to calm you down, angithi. Yes, ngoba ngathi vele uyakucelela ndawugcina niphuma noyithuni yolwa nalo muntu. So let us protect each other. Right, bese kuba ne toothpick. Toothpick seyathi iyahlaba ngapha nangapha. We have friends, we have relatives, cousins and so on. Ngilona lo talk advice. Uthi yenda njani? Uthi wena thenga lokho. Msebenzi wakhe ekhaya ngelakhe. I-toothpick does not pick everything. It picks what you want. Abantu batawukhuluma noma ngabe yini abayishoyo, but pick what will suit you. Ungathathi konke uthi usibani bani ongitshelile ukuthi vele na ukhuluma so uyangidelela. Na ukhuluma so hayi sekukhona omunye ngale. No. Asifana ne toothpick. Let's pick what is good for us and what will build us. Right. Then there's a tissue. Say the tissue sonke, we use it to wipe whatever. Okona ngaba inyembezi ngaba noma ngabe yini. But let's use that to wipe away the tears in good and bad times. Nasijabulile siyakhala, masi kwatile siyakhala. So let munye, each one of you, be like a tissue. Wipe during bad times, wipe during good times. Sishone phambili. Then there's this paper clip. Le nsimbe bamba imali le. It means ungaze ubamba amaphepha so abambene. It means let us stick together. It will hold us together. Singahlukaniswa umoya. Ngoba umoya uyawusha ngaphandle ngithi. Bathi asibambene nani? Nenyama kodwa sibambene nani? Nemimoya yobumnyama. Right. One but not last, i-puzzle. Njengoba nihleli so, ne-puzzle. I-puzzle, if you lose one piece, it becomes useless, angithi? Yes. Nathi ke ukuthi each one of you is a fitting puzzle to each other. Kwaba khona okulahlekayo lapho omunye uthi hayi mina I can live on my own. Leyo puzzle seyiyashota. Yes, ushilo babumungu uthi abanye balimele psychological, abanye emotional noma singababoni. So let us thine sibe ngile piece ye puzzle efitayo singavumi kuba ilahleke ngoba ingalahleka inye piece you have to throw it away. Lastly, asifane
Sid, inhlanyelo. Siyathi inhlanyelo. Now ibuka so it looks as if ifile or ayinamsebenzi walutho. But the moment you put it down, it shows that it is living. Nathi our love must grow like a seed. Lingami ndawonye uthando. Ungathi every day ungithengela rose nale viki etako rose nanini li rose sengiyathi ukuhlala kufika li rose elibomvu. Ngelinye langa akuqhamuke limhlophe, ngelinye langa how are you keeping, you know. Nasemsebenzini ngelunch mvuselo mngane, how was the day, nivuselane njalo njalo sikhule. Kodwa ke akukho okukhulu kuyosikhulisa ngaphandle ukuthi sinamathele kuphi uNkulunkulu. Labantu abadala esibabonayo lapha bahleli kuNkulunkulu. There's one commandment that goes with a promise. Ithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Asato mhlawumbe namhla abantwana bafa babancane because they don't respect their parents, we don't know. But at the same time, let us thina sibe ku safe side to respect our parents. Ukuthi sona 50 years or what, ngiyangitshela abantu abami la endlini ngithi hey, noma una 50 years, to me you are still like a 5-year-old. Ngoba lokhu mina ngikubonile awubonanga. Yes, akudingi ukuthi ube nokuhlakanipha because of the book. Umzali unani, what knowledge is that? Intuition. Lena uNkulunkulu akunika yona leyo kuhlakanipha ekuwe. Lo ngathi ungamtshela Mashudu oyama uthole ukuthi yena ebhukwini ngeke azayithola. But wena unayo uthi qaphela mntanami, this is not safe for you. Makalalela angasho ukuthi why? Ngoba why namhla abantwana bawusebenzisa kakhulu. Ngisho lokho okuncane ungathi don't do that. Why? Ungendilo thina bavele basitshela ungame eminyango. He usuke awubuthi ukuthi manje why ngeme eminyango namhla bayasibuta. So let's respect our parents now wonke umuntu omdala kuze izinsuku zethu zande ezweni. Amen. Simphinde futhi ngishayele isandla. Siyabonga makenhlengethwa amavili ahlakaniphile. Lo sesiphakele wona ngalesikhathi lesi. Ngiyacabanga ukuthi sesifike ekugcineni kweprogram yethu. Isikhathi sekubonga. Ngiyacabanga sonke la sishiye imisebenzi yethu mhlawumbe lebefuna siyende. Ngicela ngikubonga babe Sithole. Siyabonga babe kakhulu kuba khona kwakho kulenzawo. Kube bowungekho ngiyacabanga ukuthi bengeke beyimpumelelo. Siyabonga ukuthi vulela inkonzo ubuye usibusele bantwana bethu. Siyakubonga lokho kakhulu nemave kuhlakanipha loso usiphe wona. Ngiphinde ngibonge babe lomncane na auntie ukuthi noma kunini uhlale unathi. Noma kunini ngiyacabanga ukuthi you are a pillar of the family. Siyakubonga lokho kakhulu ukuthi noma nje singafika la gedeni siyathi sokhona babe lomncane, sokhona auntie. Unisumele ethu ngasonke isikhathi siyakubonga lokho. Singakubukela iphasi, ningagcini namuhla. Usekeleni umndeni wakanhlengethwa ngasonke isikhathi. Makhona nini esithiba sijabule kakhulu. And siphinde sibonge Auntie Dibuwa naSisimampela for your introduction. Usethulela imindeni yethu. Ngiphinde futhi ngibonge umndeni wakaMothabo nemndeni wakanhlengethwa to make this event a success. Kubambisana kwenu ngiko lokwende ukuthi sifike la sikhona khona. Ngaba sikafika ube nini mhlambe nalile nani or kwaba njani but sibonga lokubambisana size sifike la sikhona khona. Make Nhlengethwa siyabonga mabilo siphe wona ngalesikhathi mabe kuhlakanipha uhlale njalo usikhulisa njalo. Siyabonga. And also siphinde sibonge bantwana bethu Yamana
Mashudu, thank you so much. Ngaba sikho kule ndzawo. Kube bona abakahlangani bakhuluma bavumelana. Ngicabanga ukuthi ngaba sikho vele. Asibongeni bona kakhulu sibashayile tanda. Uthi uNkulunkulu abahlanganise ngoba lokuhlanganiswa emhlabeni kuhlanganiswe nasezulwini. So siyabonga kakhulu bantu babethu. Iqhubeni lenqola senivile kulabadzala bahambe phambili banitshela kuningi lebahlangabetene nabo kodwa bayibambile kushisa kungasilula. So nani iqiniselani nitawuphumelela. So ngibonge futhi nemindeni lekhona la umndeni wakamathebula, thank you so much ukusupporta. Siyabonga ukuthi nibe khona kuba khona kwenu kwendela umcimbi waba impumelelo. Umndeni wakasibiya, thank you so much. Ngiyacela abantu basuke eJozi siyabonga lokho. Bathinikele isikhathi behla beta eMpumalanga abakahla nje bathi hayi siyeva sitawuva ukuthi mhlawumbe kuhambe njani. Siyakubonga lokho kakhulu. Siphinde sibonge babelikhele naye siyambonga kakhulu uhlala nathi ngasonke isikhathi. Njengathi uNkulunkulu akamgcina atotobe njalo nje bese atotoba amgcine ngoba sihlale simdinga naye ngasonke isikhathi. So ngicela ukuthi ngabe khona mhlawumbe ngimshiyile ungafili bad. Sibonga wonke umuntu okhona nebantu abehle bebadensa lapha ngaphandle bendele umcimbi waba impumelelo. Siyakubonga lokho. Ngicabanga sesifike emaphethelweni alo mcimbi ngidawubisela kuba besithole bese usivalela wona ngemthandazo. Unless makhona lele ngushiyile mhlawumbe lokubalekile. Ngicela sisivulente indlebe ethu kakhulu. Silalela. Enda. La. Bengisacela ukubonga. Those who know me, mina I'm short and sweet, straight to the point. First and foremost, ngilokubonga uNkulunkulu, our Lord and Savior. Without him, none of this would have been possible. Amen. Secondly, Mantengetwa, I'd like to thank you. Thank you for this beautiful flower. And then I would go to my parents and Borigwa Amanda for everything, the lessons and the role models that you have been. And then from there on, I'd like to move on to family. Nong Hurisa, you've been my role models, and I think I've told you guys before. Then I'd like to move on to my new family. This is my new family. For everything, you made this day a great day. From today, I think I can finally say, Suguma Mkabi. Niyambona uthumuthe kanjani? Too much. But little kind, Matobo. Yeah, sure. I'd like to, last but not least, I'd love to thank you for loving me. Sure. Don't make me cry. Thank you. Everything. You made me a man. Bon. Sure, Hey, now I know how it feels to be full. You wanna see something? Ngiyabonga ukuthi nifikile lonke namuhla. This is beautiful and I feel loved today, very loved. Thank you so much for everything. We really appreciate it. Sure. Thank you. Yeah. Tongo. Yembeti is a sign of
abundant love and Yes. transition. Yes. Kome kufanele kungena kubo baba. It's not an easy road. It's a transition road. But we appreciate they are showing us as well. It's not in secret. Yes. In public, nyatshanza. We wish you the best. Yes. I'm good. Asivala amehlo. Baba othe ingcelene nguyise wenkosi yethu Jesu Kristu siyakubonga kuwo konke umsebenzi othe wenziwa. Sibongele maliso ingcele ile couple kwangangwayigcina uyibusise kuze kube losuku lokubuya kwesibili. Busisa ke nathi sonke sikhona la ukuba kube khona imvuselo emakhaya ethu buse nabantwana kusibuseke sonke maliso ingcele sikhona bonke ababe nesabelo na baningi abanye ababe nesandla kodwa mhlambe sihlukile ukubabonga kepha kona sicela ngithi ubabusise konke abakwenzile. Busake sonke manje buse nokudla esizothi sikudle kuze kube impilo emzimbeni yethu ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Amen.